Sanibonani guys, igama Nqobile ngifisela mazibela inimba ngomhla ka-24 August. Guys, nanguhlathi-ke umkhulu oqavile laphaya kaMabandla ubeke umzukulu wakhe la esifubeni sakhe uyamshushuzela. Nothumeka kayibekile phansi-ke ekhishini uyehlenyuka wenza ingcence yomntwana. Ngafunga ukuthi ngempela umagcino wabo abamzala qobo lowaya. Guys, kuthe kusuka lapho wabuza uhlathi ukuthi kungabe MaMngwevu lento esiyenza apha sizoyiqhuba ixesha elingakanani. Usethi-ke uthumeka, hayi ungakhathazeki wena Hlathi, benicinga la uba ndihambe ndiyorizana emsebenzini. Uhlathi wathi, MaMngwevu uthetha ngantoni ngoku? Angithi uyazi ukuthi lo mntwana unomama. Uzethu wathi, uzethu? Ungalinge nje uphathe igama laloyo. Uyazi nawe ukuthi-ke ucishe wambulala umntana. Uthi uhlathi namathiwa kunjalo kodwa usangumama walo mntana. Uthi hayi cha, kona benibona nje ukuthi hayi cha, ngiyadingeka apha endlini. Ngeke ngikwazi ukubamba umsebenzi ngiphinde ngibambe umntana. Athi cha, kanti into esingayenza nje kuba sincede uzethu la adinga uncedo khona, hayi ukuba sithi sizomthatha lo mntana aba ngowethu. Hayi kodwa guys, uthumeka kubonakala ukuthi cha, eyakhe i-decision useyithathile ukuthi uzoba u-full time mother walo mntana. Guys, ayakupheli-ke lapho. Thumeka ulethe ublanket omkhulu ongaka uqeda ubeka phezu kwemntwana ephethe uhlathi. Kubonakala nje ukuthi ufuna umntwana afudumale. Hey, uhlathi-ke uthe esafudumeza umntwana kanjalo wabetshelwa ezinye iy'ndaba ngaphezulu zokuthi kumele manje aqale-ke manje uthumeka epheke i-soft porridge. Uthi uhlathi, hayi MaMngwevu, uzomphekela i-porridge lo mntana already usasemncinci kaloku. Usethi uthumeka, hey, i-porridge ngangilipheka mina for bonke abantwana bami olikamva laba benoqhawe, ngisho noyanga udle i-porridge esasemncinci kakhulu. Yingakho babona bekhulile ba-strong kangaka, ingoba basheshe balidla i-porridge. Naye nje ngizomphekela kwangoku. Athi uhlathi, okay, mekuthi upheke i-porridge-ke thina sinamazinyo la ekhaya, i-breakfast lethu seli-ready. Athi uthumeka, hayi chini, mina bendibhizi okokoko manje kumele ngiphinde nginake umntana. Wena hamba ubheka isonka, sikhona isonka, uzobe usuvula ifridge uchebe ukuthi uzolidibanisa nantoni na, isinkwa lesi uzosidibanisa nantoni. Uzobheka nje efrijini kodwa nje thatha isonka lapha ekhabetheni. Hayi bo, Hlathi wabona ukuthi cha, sengathi le ngane isifike yathatha ispoiled slut sonke guys. Abasadli ngisho i-breakfast elingqangqayo ngoba phela ingane kumele ithole ingcence, ingane kumele ithole i-attention yonke, kuphekwe nama-porridge kuningi guys. Kunzima ukuba umama we-newborn. And-ke ohlathi-ke ngeke basethola nanokudla-ke oku-decent because uthumeka usewumama manje. Guys, hey, pheli-ke lapho. Kuthe kusanjalo kwangqongqoza umuntu emnyango. Agijima uhlathi wathi uyo-check-a, uzethu sengathi uyahlanya ngekhanda guys, ukhomba ubala, ukhomba iy'nkanyezi ey'ngekho. Umane wayekhomba isibhakabhaka, uyabona nje ukuthi uzama ukusho ukuthi ngifuna ukubona ingane but akazi ukuthi uzophimisa kanjani ngamazwi. Like ukhomba ngemino kuphela. Uhlathi wamane wathi ngena Zethu. Uzethu wahlala phansi wathi, makakamva ngicela ukubona umntana. Wathi chini, ufuna ukubona umntana njani? Wathi makathi kamva ngenza iphutha. Wonke umuntu uyalenza iphutha. Wathi lalela la wesisi, ukube-ke usisi wakho uThokozile akafikanga ngesikhathi lo mntwana kushuthi bezofela kubhimu. Angiphathi kube kufika abantu baka-municipality bezolanda umgqomo, bebezowuthatha umgqomo bewushikamise bewuthulule lapha emotweni bengazi phela ukuthi khona umntana ophakathi. Angithi bekuzothiwani, iphutha nalelo? Wakhala guys uzethu. Wathi makakamva wonke umuntu uyalenza iphutha, wonke umuntu akekho perfect. Wathi noma thiwa kunjalo kumele sicingele ubomi bomntana apha. Yeyi, wabekhala okuhle. Uzethu wagxuma engathi uyasha. Wathi uthumeka hlala phansi ungayi nje kuyena okuhle. Uhlathi wadabuka bakithi wathi kulungile ngizomlanda. Wamlanda uhlathi waqeda wamnikeza uzethu. Uzethu wayigona ingane yakhe wayibamba nsi. Waqeda lapho wathi okuhle mntanami, asikisi mntanami, yezwa, asikisi nana. Ngifuna ukukutshela ukuthi akusiyona i-goodbye le, yazi, ngizokulwela mntanami, ngizokulwela ukuthi ungibize ngomama and ube proud ngalokho. Wathula nje uthumeka ezwa yonke lento ekhulunywa uzethu ingane yakhe. Waqeda lapho wagijima ugirl uyofonela i-social worker esihambile uzethu.
Uthe mefika laphaya endlini, hayi uzethu-ke manje benothokozile baqala-ke manje bethi usijwayela kabi. Kusho uThokozile, usijwayela kabi uThumeka, ucathi angathatha ingane. Uyasho kuzethu ukuthi phutha lakho lonke leli kwangena uqhawe. Wathi, oh, I'm so sorry you guys, I've been a very bad aunt. Uphi umntana, where is my princess? Bathula nje bambuka, bathi hayibo guys kwenza kantoni. Bathula nje bambuka. Hayi waqala wachaza uzethu wathi hayi uma wakho umthathile umntwana. Wathi umthathile? Wathi ewe. Hayi uqhawe wagijima wayaleka amabandla. Uthe ngena nje endlini wathi mama uyenza ngasiphi izathu into embi kangaka? Uyenza intoni? Uyenza lantoni into embi kangaka ukuthi uphinde uhluthe omunye umuntu wesifazane ingane yakhe? Cause awuqali ukwenza kanje. Wambona nje umuntu wesifazane ukuthi akekho fit mhlambe ukuba umama nomphuca umntwana. Mina ngiyazi kubuhlungu kanjani ukukhula ngaphandle kama wami, and it's because of you. Ngicela ungayenzi lento le okuhle. Uthumeka wathi ngicela ungiphumele nje emzini wami. Uzothini apha? Phuma uhambe qhawekazi, ngingaze ngiqhekeze. Yayi qhawe guys waphuma ebhocobela. Kubonakala nje ukuthi le ngane ayizubuyela nhlobo kuzethu. Never. Hayi kusaphila uThumeka. uThumeka-ke guys uyilindisa li-social worker yafika Constance usisi lo igama lakhe. Wabuza ngikwenzela itiya, ngikunika amanzi. Wathi hayi ngicela ungenzele itiye. Ayi wanenhliziyo enhle uThumeka. Thesuka lapho wamopenda uzethu. Yezwa kwi-social worker wathi nje uzethu lahla ingane ekubhimu. I-social worker lathi iyona kuphela into eyingozi ayenzile le. Wathi no, ngithe ngifika khona ngafica ingane iyodwa, yena nodadewabo abekho endlini. Lathi social worker laqeda labuza ukuthi-ke okay ngabe khona ni medication ayithathayo yengqondo? Wathi angazi. Wathi manje ubona singenza njani ukusiza umntwana? Wathi no, ngiyamthanda uzethu mina, yazi ave ngimthanda uzethu. Inkinga ukuthi uthanda lokho enough ukusindisa umntwana. Wonke umuntu lokho angicingela uzethu, angicingela uzethu, but who thinks for okuhle? Mina bengicinga ukuba lo mntana ezohlala apha nathi. Mina nohlathi kudala bakhulisa abantwana, sizokwazi ukumkhulisa abe nekhaya elikhuselekile cause yilona kuphela ikhaya azokhuseleka kulona leli lala kamabandla. Thula i-social worker lambuka lo mama lo busy kangaka ofuna ukuthatha ingane yomuntu. Ingane yomuntu guys, yey owayikhulela for 9 months girl wayizala kabuhlungweni usefuna ukuqhamukazi uyithatha nje just like that. Asazi ki-social worker ukuthi lizothi hayi let's give her the last chance, noma lizothi ayazini it's a point taken. Wena you are fit to be this child's mother. Samphucu zethu sinika wena Thumeka. So sizobona guys kumazwi lalandelayo ukuthi-ke i-social worker zothatha siphi isinqumo. Guys lena-ke othandweni likaLazarus benozoleka kusabheda. Namhlanje kufike umfowabo uLukhanya. Guys, everybody needs a brother like uLukhanya empilweni yakhe. I'm telling you, because uthe mefika nje wathi intwana yami wancibilika njengerama guys uzoleka kwaphela izinsizi zonke. Wathi kwenzakalani? Wathi hayi lutho bhuti. Wathi no, ngabatshela abanye uthi lutho but not me. Mina ngiyabona ukuthi khona into wrong, so talk to me. Hayibo guys uLukhanya. Wathi uzoleka, I'm still working right now. Sizothetha kaloku, yeva ndiyathembisa. Nangampela guys-ke wahamba wosebenza uzoleka. Yena-ke uLukhanya benodabs bahlebile basho ukuthi hayi kumabheketwana trouble in paradise emshadweni-ke kazoleka benoLazarus. Kanti-ke uthe mekukhulunywa ngomshado omhlophe bonke abantu bayafakaza bayakhomenta ngama-invitation, but uzoleka benoLazarus abafuni ngisho uku-add eyodwa i-comment. Usho into eyodwa-ke uAzanda uthe mfowethu utshela uLazarus musu lokuhambisa ama-invitation nimosha iphepha no-ink kanti nadivosa ngala. Yayibona le ndaba? Mekuthi nadivosa divosani vele kuzobe ngeyona idivosi yakhe yokuqala. Ususurvive ama-divorce awu-2 ndoda nalesi thathu zokwazi ukuyi-survive. Imagine uAzanda bengicabanga ukuthi ukuhamba eya uKosoka will change his attitude. Ubhuti ngicela ungayi kude, but anyway kunjalo-ke guys. Hayi impela umshado wona ubekiwe nosuku ngathi selihleliwe. Inkinga umakoti nomkhonyana ngathi abakabi ready for this white wedding. Ngathi kusamele kube fixe okuthize kwi-relationship yabo before bethi yabo I do. Ngoba ngampela angeke umuntu ozoshada kunje kumabheketwane guys. Uzoleka uma kumele ahlale phansi noLazarus bexoxa manje athi uye ofisini.
Mefika ofisini uLazarus athi ngizosebenzela ekhaya. Into enjani-ke leyo guys? Akafuni ukuthi bebe ndawonye at all cost. Guys, aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngifisela amazwela inimba ngomhla ka-24 August. Guys, nanguhlathi-ke umkhulu oqavile laphaya kaMabandla ubeke umzukulu wakhe la esifubeni sakhe uyamshushuzela. NoThumeka kayibekile phansi-ke ekhishini uyehlenyuka wenza ingcence yomntwana.